Ayi bafethu, mina bafethu, kuwuXolani bafethu okaDlamini yabo. Kahle kahle nje bafethu engibhema kwami iske. Eyi, ngasibhema mfethu ngoba kuwukuthi kuno-bra wami wayejwayele ukungivala njalo endlini mfethu yabo le kodwa ngisebenza ngimnandi nje mfethu ngithesha kamnandi. Mefika mfethu ngisebenza mfethu efika nje ezongivala kamnandi nje mfethu. Hlale naye afike nayo le mpahla lena mfethu ngelinye ilanga mfethu mefika nayo ayenze phambi kwami ngilokhu ngiyibuka yabo. Ngiyasibana mina ngiyinakile yabo. Hhayi kuthe kuhamba isikhathi hhayi afike nayo ngelinye ilanga yabo leyo ngithi mina mfethu awusho mfethu kahle kahle mfethu yini le mpahla oyishayayo? Athi cha mfethu hhayi uma ufuna ngizoshaya nawe wethu. Hhayi ngiyithathe ngiyishaye mfethu yabo. Ngagcina ngempela hhayi ngiwumuntu nje mfethu hhayi ngisale mfethu nami sengiyibhema. Ngilokhu ngiyitshontsha ngayizwa imnandi ngilokhu ngiyitshontsha njalo uma ngifolile nje mfethu yabo. Eyi nginokuthi uma ngifolile ngimthumele ngithi Miya wahamba uyithenga wahamba uyithenga. Engaze ngajwayela nje mfethu hhayi ngajwayela impela ukuthi nje hhayi ngiyayibhema nje yabo. Hawu yagcina isingenile egazini. Hawu ithe isiqala futhi ngishayisa ne-arrest-ke le ethi i-arrest yakhona ngezwa ukuthi hhayi yabona-ke mani hhayi sekuba khona ubuhlungu bomzimba nje obungiphathayo yabo. Uma ngithi ngiyafika emsebenzini ngiyasebenza akusebenzeki nje mfethu ngizwa ngikhathala nje mfethu. Hhayi ngiqale njalo mase nginokuyiphatha nasemsebenzini yabo ngiyayithenga ngihambe nayo ngiye emsebenzini. Emsebenzini mase ngiyaqala ngiyakhathala hhayi ngiyishaye ngibuyele emsebenzini ngibe-right yabo. Ize yagcina-ke impela igcine isingilimazela nje impilo yami ngoba impilo yami isize yafa nje impela yafa njengoba nje manje ngiphelile inyanga. Naney'ngane nje bafethu eziwu-4 bafethu ezinye y'khulile-ke manje sey'ney'ngane uyezwa mfethu iy'ngane ey'ncane. Sekufanele ukuthi ngiwumkhulu nje wayimina angisayithandi kwayile mpilo ngendlela ebuhlungu ngayo nje bafethu yabo. Angazi bafethu ukuthi omunye umuntu oyicabanga ukuthi naye akenze into enjengale ngazuthi ngangabe ngisangena ngendlela ebuhlungu ngayo. Kubuhlungu ukubona iy'ngane zakho zikhala yabo leyo zikuhlela ukuthi kodwa baba lento okuyiyona asiyithandi. Ngiyafisa ukuphuma nami ngelinye ilanga yabo kodwa manje inkinga kuyikona ukuthi yazi akusaphumeki. Sengizame ngayo yonke indlela. Already langizama laze lahamba wayinala emhlabeni yabo. Lizama nalo ukuthi ngeke ukuthi yabo. Eyi angazi koda-ke bafethu eyi ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga kuyogcina kwenzekile yabo. Ngoba kwayingani zami lezi yabona nje zihlezi zikhala zithi ayiyeke le nto le. Ngigcine-ke nje sengiwumuntu impela impela ophelelwa kwayiyena-ke umsebenzi. Emsebenzini nje hhayi umlungu angibambe ngelinye ilanga angibambe ngiyayishuka manje manje siqala ukungishayisa ne-arrost sengishone ekhoneni ngifike ngale ekhoneni ngihlale phansi ekhoneni lapha ngishuke ngibheme yabo. Ngibuyele ngaphakathi sengiba late late comer yabo leyo nto sengiyahlupha nje. Ngelinye ilanga yagcina selingibamba wayeyena umlungu wangibamba ukuthi hhayi ngempela manje useyabhema. Ngelinye ilanga ngiphuma ngiyobhemela ngaphandle uma ngithi ngisasehotsha ngiyashuka ngithi ngiyayibhema le nto hhayi nangu sela. Sangiphelela kanjalo-ke isibhane ngagcina nje njengoba sengihleli ekhaya kumanje angisasebenzi kumanje nje mfethu ngiphila nje impilo eyamanga yabo. Impilo eyamanga engingayithandi angisazi ukuthi iyona yiphi indlela engingenze ngayo kodwa-ke ngisanalo lona ithemba bafethu yabo. Hhayi siyakuzwa bhuti omdala no ngikuthi umenshini indaba yokuthi uyaphelelwa umsebenzi like wabhema vele ususebenza noma kade yaqala lento kuyikona ukuthi nomsebenzi uthole usuyibhema noma kumi kanjani nje uyiqale nini kanjani mhlawumbe umngani wakho njengoba washo ukuthi uyaletha lo mngani wakho uyiqale usuqala umsebenzi noma into kade vele wayiqala noma uke wazama ukuyiyeka nje usitshele ngayo ukuthi yona ikuphi la ekulimaze khona uze ubone ngathi phela kumsebenzi ngiyacabanga mina ukuthi into yokugcina kulahlekile zikhona izinto ey'ncane mhlawumbe omunye umlaleli ozothi eyi ngeke le eyi nami ngeke umfana wami ngiyambona uyayenza kanti uma usaqala nje iziphi izinto omunye umzali mhlawumbe angabona ngazo ukuthi hhayi ingane yami-ke la isiqale lezi zinto. Yabo nje mfethu ngikutshela ukuthi mina mfethu ngiqale nje sengisebenza vele
sengisebenzile nje sengiqedile u-4 years ngisebenza. Umngani wami engifikela nayo yabo, elokhu efika nayo ngiyibhema. Ngagcina-ke sengiyibhema kanjalo, kodwa ngiyibheme nje vele kade ngisebenza ngithesha nje kamnandi, ngisebenza nje kamnandi ngingenankinga yabo. So nje ziningi iy'nto ezingilahlekele, kusho endlini, ngidayise kusho ayikho into ekade ngingenayo mina kwakukhala abantu. Wonke umuntu wathi uma engena endlini yami mfethu akhale mfethu athi futhi lo mfethu lo mfethu sesebenzile achivile. Nginayo yonke into, ngaqala kancane kancane ngathi i-TV, ngathi i-radio, ngathi ngibhede yabo. Ziningi iy'nto esengiy'dayisile mfethu. Kumanje uma kuthiwa uyangena endlini yami ingoba kuwukuthi khona iy'nto ongeke ukwazi ukuyixukula uhambe uyidayise, kodwa ukube into eyayikwazi ukuquleka nje ngami ngiyidayisa ngabe sengayidayisa kwayona yabo, ngendlela okuyiyona yabo. Yona nje mfethu into mfethu eyingozi kakhulu ngoba nje bafethu angifuni ngiqamanga, ugcine uwumuntu ohamba ngey'nyawo yabona nje kumanje kusho bhaka, okobhaka abangafani yabo, ngenxa yokuthi nje kuphela ufuna yona, iyona into esikuyiphala impilo yakho yabo. Hhayi bafowethu No, siyabonga kakhulu bhuti wami. No, awusho mhlawumbe mina nje njengomuntu mhlawumbe okulethela le nto ukuthi awutshele abantu, ukhona la ungazwela khona mhlawumbe kule ndima yokubhema noma nje uyaqala ukungibona. Ithini into ngami mhlawumbe uzotshela omunye umuntu ongazi ukuthi hhayi lo mfethu lo kanje kanje, mekuthi uyangazi kodwa mekuthi awungazeli lutho, akukho la esahlangana khona mhlawumbe kulokho kubhema, ungasho kusengenzela ukuthi abantu bazi ukuthi hhayi ukuthi mhlawumbe ngoba ngithatha umuntu ngoba ngingayazi lento bengihlala nabo, so nami ngiyathanda ukuthi ngelilanga bashintshe. So kukhona la ungazwela khona mina noma mhlawumbe cha. Yabona nje mfethu mina ngikwazi kakhulu ngoba mina ngiye ngayidayisa ngisho ukuyidayisa, ukuyithenga wena kusho kumina ngiyidayisa manani yabo. Kodwa mfethu ngiyakwazi kakhulu mfethu, wayi wena mfethu usuwumuntu mfethu osuphelile kusho mfethu elokhuzeni mfethu egazini mfethu, uwumuntu mfethu osushintshile mfethu, ubizwa ngephara njengoba nathi sibizwa ngamafara. Ngathuka kabi ngikubona the first day ngiqala ukubona nje okwesibili ukuthi awu lo muntu userikhavile usenje yabo, njengoba ngizokubona namhlanje nje ukuthi awu kanti lo mfethu use-right kanjena mfethu, okutshengisa kona ukuthi kuyenzeka mfethu, kuyikona ukuthi kuphela isikhathi uma wukuthi mhlawumbe noma inhlanhla yakabi khona asifiki, kodwa nje ngikwazi kakhulu nje mina mfethu kakhulu. Last time nje into engifuna ukuyibuza kokugcina, asikho mhlawumbe indabanyana noma isitori nje mhlawumbe esake senzeka phambi kwakho abafethu ababhemayo in terms of ukulimala noma ukushawa noma ukuboshwa, esisodwa nje mhlawumbe ongathatha ngaso ukubeka umlando ukuthi kwakwenzeka into ekanje noma kumina kwashawa abafethu noma kwaboshwa abafethu noma kwafa umfethu-ke esasihlala naye, ukuze umuntu abone ukuthi how bad this thing can be ngampela kwingane ekhulayo. Yabona-ke leyo part oyithintayo futhi engithinta i-part enzima kakhulu. Yabona mfethu, abafethu kade siphanta nabo, ngiwasha nabo iy'moto empompini e-car wash. Abafethu kade siphanta nabo sibhema nabo sebehambile more than mhlampe 8 or 9 wabo. Sebehambile nje phambi kwethu sibangcwaba sibafihla. Abanye bayadutshulwa, abanye bayagula bayashona, abanye kuwukuthi nje mfethu iphathi yokuthi iwunga le isimhlukumeze ngale ndlela ukuthi ngisho amaphilisi nekufanele awalande eklinikhi yabo, akayi ukuyowalanda mfethu yabo. Isikhathi kufanele uyowalanda amaphilisi eklinikhi uvele ucabanga ukuthi ngoba ngixaqile ngizobe ngiyaphi eklinikhi, ngiyohlala ngiyoy'bambezela eklinikhi ngingaqaqile, uze ugcine uthole ukuthi manje impilo usuyayiluza impilo yakho ngokuthi ufuna ukuthi ngathi ungaqala ukubhema, ukuthole futhi ukubhema lokhu. Uma ngikutholile ukubhema lokhu angithi uthole okukodwa, sungenza manje ukuthi uzohamba uyohlala eklinikhi ngoba kunesikhathi eside usihlala khona, uzohamba uyohlala khona uphinde ubuye, mase ubuye usushawa yona futhi i-arrest yabo, ugcine uthole ukuthi awusayi. Yabona mfethu njengoba ngisho ukuthi baningi mfethu, uyabazi-ke nawe abathi nje mfethu ekade bephila phambi kwakho lapha yabo, uyabazi mfethu. Ingcwaba more than 7 or 8 mfethu, oVukani, oMaya, oBathanathi, ingcwaba ngabo balandelayo, oMapei,
inqwaba abantu abahambile Leso abanye speech. bejova Leso speech, awadutsula ispeech nayo same ukuthi kuphela wena mfethu angithi sufuna ukuthi wena mfethu ube right emzimbeni ya ingakiba lapho-ke ngoba manje phela hhayi manje wena usuke ubona ukuthi ngikwazi ukuthi ngithathele loya muntu leyanto ngihambe ngiyodayisa ngizokwazi ukuyothenga ngibuye ngibheme kodwa manje lapho uthole ukuthi kodwa awusayicabangi le nto ukuthi okay nakusasa still izobe kusayinto eyodwa yabo leyo sesokuphila impilo sethi impilo eyodwa ebhedayo yabo le nto nje mfethu mina mfethu angifuni ukuqamanga mfethu angisayithandi mfethu inkinga yami ileyo ukuthi iyangigulisa yabo ekuseni mengivuka mfethu ngivuka ngingazi ukuthi mfethu kungaba khona nje mfethu something engizoyishaya ukuze ngizoba right ukuze ngikwazi ukukhululeka angikhululeki ngingakabhemi yabo leyo so nje abafethu ngokutshela ngithi abafethu inqwaba ehambile abanye beshona betshelwe yithini hayi mfethu ngeke phela mfethu uhambe eklinikhi kodwa nami njengoba ngimtshela nje lento uhambe eklinikhi nami ngithiwa nami sengiyagula njengaye nami ngizokwenza same thing njengaye ngoba bonke laba abahambile ngitshela ngabo mfethu yabo bebeshawe into eyodwa afike lo akhuze lo akhuze lo akhuze lo kodwa senza one and the same thing bonke mfethu ugcine ungayazi eklinikhi ugcine ungazenzanga izinto yazi uzincane kusho ukugeza kwayiwena ngoba manje uyabona ukuthi ngizosithathaphi isikhathi sokulibala ukugeza ngizolibala ukugeza manje ngabe wena mfethu ngiqala ngokuthi ngiyobhaka into yokuthi ngibheme ngibe right yayibona leyo eyona iyahlukumezana bafethu siyabonga bhuti wami mfethu mhlawumbe kamanje okugcina usho mfethu nje ngoba ngithandile umuthi uney'ngane enganeni mhlawumbe nje ekhulayo noma eyakho-ke akwesise uNkulunkulu uyakuhambe nawe uyayishintsha impilo yakho yiphi i-advice ongayinika yona ngenxa nje yesidakamizwa ingane yakho ngoba unazo ingane ngiyazi mina usazosizakala impilo yakho izoguquka but ikufundiseni ongayitshela ingane nje isidakamizwa sisodwa mfethu yabona-ke lokho futhi ngikuthanda kakhulu yabona mina ezami ngibe nohlahla uNkulunkulu kulokho-ke iyona into engiye ngithi uNkulunkulu iyona into anginikeze yona mfethu yabe yinhlanhla nje kakhulu ezami iy'ngane futhi amantombazane mina ngizela amantombazane wona zonke mfethu ziya-understand ukuthi okay mfethu into eyi-drugs mfethu kahle kahle omunye umuntu iyamosha ngoba into enginesho yabo nabo bathola nabo ulwazi nangabanye abantu ukuthi hhayi ubaboni ningamboni esinje mingase kuthiwa ninazi ekuqaleni laphaya esayiletha yiyona yayibona leyona nami ngabona ukuthi shuthi khona lento encane eyamshaya walimala njengoba elimele manje yabo banayo i-understanding yokuthi so nje into enje mfethu eyi-drugs ayifunakali ukuthi uyithande uyisondeze eduze kwakho ngoba iyakulimaza iya-affect so bayafunda nabo ngokubona kumina yayibona leyo njengoba nje kumanje nabo kuye ngibabone ukuthi abathinti kusho futhi bayakhululekile bayakhuluma nami ayikho into abangayikhulumi nami bayaxoxa bayahlala nami yayibona leyo nto bangitshele yonke into abangayithandi yabo abangithathisi nje kwepara abangithathisa nje komuntu nje naye ofana njengabo bonke abantu yabo. Hhayi no siyabonga bhuti wami ungavalelisa nje kubani bakade bekubukele noma yini ongathanda ukisho kubona sekuyisikhathi sakho. Hhayi bafethu hhayi mina engikushoyo nje ukuthi bafethu asike sizame nje bafethu sizame ukuyeka nje bafethu nami ngisayimisele ngokuzama ukuyeka kodwa-ke nje eyi asazi bafethu siyabonga kakhulu bafethu. Siyabonga.